Leave my fucking car. Leave my fucking car. Oh, kind of bad. Awu. Ya. Yini king? Wavela ngigume isigqoko ngikwenze njani? Oh wena, kuhle kahle kubona ngisaqhamuka nje ukuthi wonke amazini waveze ngaphandle ngo-34. Leave my fucking car. Khona imvite engiyibukayo la yentombazana ekade angazi noma ifike kanjani emotweni kodwa nje imoto nje uMercedes i-V-Class kade iphakathi lo ntombazana bese bayikhiphe kabuhlungu ngabe. Hey angazi nami ngihleka ngoba ngabe nje mhlawumbe ngiyakhala kodwa nje iyahlekisa lento awufuna ukuyibuka. Oh hayi ungasakhuluma lutho me. Leave my fucking car. Let's look at the boogies. Can you leave my fucking car? Can you leave my fucking car? Leave my fucking car. Awuyizi bathi phuma fucking car. Phuma out. Hawu ayikho into ehlekisayo lapho. Oh no. Hayi wena ngiyakubona wena uzoba umfundisi wena. Ngoba manje into mayihlekisa novuthi ayihlekisi uthi yadabukisa. Wena uzoshumela iBhayibheli wena akamani swala shit. Xoxeleke isitori esilapho khona nami ngizohleka. Istory. Awusazi vele okay lalela ke. Into eyenzeke lapha ya ukuthi le ntombazana le angazi bayicoshe bezwe kodwa bayithe bayithatha yabo umuntu vele ovumayo ukuthi hayi kuhanjwe uyabona bathe beyithatha ke sebesendleleni ngoba vele beyidakeyo le ntombazana ngazi noma ivele yaguqukelwa isisi noma kuphambana inkomeni kodwa nje khona okwenzekile ngoba le ntombazana le ivele yakhala ngokuthi hayi isifuna ke manje itoilet ifuna ukuyikhulula uyabo ukuyikhulula manje ke bathe besendleleni udriver wayishendile lento ukuthi le ntombazana iphume futhi manje bayilinde ukuthi ihambe iyonya for sure phela lapho izothi iyabuya iphunga hayi noma iphefumulo izobe siphelile kodwa ngeke kusaba kahle uyabo udriver ke unqaba kwadriver iyona ke le ntombazana ovele yaqhatheka uyabo ngoba udriver uvele wathi out ngoba le ntombazana le ivele yajikelwa isise emotweni yavele yayikhulula. Oh my God. Okuhlekisa phi? Awuyibona ehlekisayo lapho wena nje umngaka bafo umngaka nje wena ungavela usuku ugebela imoto enhle uyibonzihle kodwa uphethwe isisu uzona phakathi kuleyo moto unye phakathi hayi mina ngakukhipha nje ngo reverse ungaphuma habe uthini lo Buyele muntu. Mina nje uthengi imngaka kanti ngimngaka nani? Bafo lento le wavele wayiguqula manje yangawe kanti ayikho ngawe ingentombazana ebhoshile kuMercedes i-class ayikho ngawe lento le ayikho ngawe bafo mina ngenza umzekelo ngenza isibonelo uxolo nje uthi ngenze isibonelo ngawe bafo njengoba umngaka hayi mhlawumbe ngiyakweqhwenza Ngidinile mokushaya umuntu nje manje. Awumane ngikiyeke kwestory. hawu Ngidila nawe. Shaya. Ukuphinde mntanami. hawu Ngimngaka. kanti umngana Singing show 18, 18, MOA 18. Trip ya mi pume Italy, Asbon, yeah.